njalo lokho sisuke nawe ehoreni lesithupha sibonge ukulalela kwakho kuhle. Yeah, mfethu. Ngibona leli awaleli liyabosha mfethu. Ya leli awaleli umlaleli wami asikhumbuza ukuthi na ke njengoba ngiye ngakuthembisa ukuthi na ke kukhona indaba esikuphathele zona kuzothi ngo9 kuya ku10 so bese sihlala kuzona lezo ndaba lezo kuleli awaleli siye sathembisa ukuthi na ke kunomsakazi osethi khumu kuiVoice FM sasithi na ke so ke sibheke ijourney yakhe kwezokusakaza siphinde sibheke ukuthi na ke ngabe yena ungubani body mfethu. Ungibize ngomlaleli futhi. Ngibizwe ngomlaleli namhlanje kathiwa ngomlaleli. Yeah. Bacingwane. Futhi mangabe ushayela uba udrive. Okay. Uphume emotweni yakho ungene kwi-passenger seat lishintshe igama ube i-passenger. Ngizwile mfethu. Mr. Great Performer. Yebo baba. Mr. Great Performer. Uba igama lakho. Igama uKhulekani wa Mchunu. Ya sithi just profile yakho. Usukaphi? Ufike kanjani kwezokusakaza? Bekuwuthando ukhule nayo lento. Ngiyayibona ngikhumbula mina ngisakhula ngangifisa ukuthi ngenye ilanga mhlawumbe ngiyoba yisosha kanje ngikhula ngiphathe ibhamu zokhuni yabona nje into ezinjalo. Alright, mfethu ngokuzalwa ngizalelwe Khombe eKranskop. Yeah. Makhabeleni. Yes. Esibuyane. Ngafunda khona amabanga aphansi. Yeah. Thema sekumele ngiyofunda ugrade 7 and then kwacaca ukuthi sekumele ngishifte ngiyophila impilo eNewcastle. Yes sir. So ngibe sengiphila eNewcastle ngafunda ugrade 7 until umatric ngoqeda khona. Ngikhumbula ukuthi ke mfethu iprimary yami ngiqede esikoleni ekuthiwa iBlack Bank esisosizweni eSpringbok. Okay. Then ngase ngiya esikoleni eMpala. Kwase kuba nothisha omkhulu lapha na enhliziyo lapha na uMisibinda ukuyena ebekade esiphethe lapha esikoleni. So ngaqeda ke ngithema ngiqeda ngase ngiya eGoli ngafika ngahlala khona. It was 2009. Yes sir. eGoli ngafike ngenza enye i-short course. I-short course engayenza lapha mfethu kwakuyi call center. Call center. Yes, ngayenza for 3 months. The reason I choose a call center bengifuna i-radio. Okay. But ngabona ukuthi kulento ye-call center ikhona lento ye-communication skills. Okay. Yonke lento leyo. And ukhuluma ne-mic, ukhuluma nabantu, uyacommunicate nabantu. So ngabona ukuthi izongisiza somehow. Yeah, Macingwane, ikahle lento ye-radio into ebekade kuwena ukhula nje lento ikuwena. Indoda yafaka uthando le-radio mfethu kimi kwaba uBhodloza Zimande osewalala. Esingazathi umoya wakhe ongalala ngokuthula. Yona ndoda engathi yafaka umoya we-radio kimi. Then ngase ngiba nalo uthando le-radio. Ngikhumbula ukuthi ngike ngaya eJohannesburg. Yeah. Mangiqeda i-call center kulo nyaka. Yes sir. Then ngazama imizamo yokuthi ngingene kule industry le. Ngikhumbula ukuthi mfethu angazi noma ngangime high noma kwawenzekeni kodwa ngasuka because bengihlala eThema ngasuka eThema ngaya eJohannesburg from Johannesburg ngiye eAuckland Park ngihamba ngenyawo ngiyayibona ibhilidi. Alright. Yeah. Ngaya mangifika lapha yana ngathola ukuthi akekho umuntu ongenayo ngaleso sikhathi kusakazwa ngapha eThekwini. Okay. So i-security lathi umuntu ozongena kuzongena uvusizwe langa. Alright. So naye uvusizwe langa uzongena ngo10 uzongena ngo9 mayingena ngo9 avale ngo1. So I think uyena umuntu ongakwazi ukuxoxisana naye because uthi ufuna ukwenza lento le. Yeah. Ngahlala mfethu ne-security egate aqhamuka uvusizwe langa. Indoda eyayikhulu nje futhi ingaphakeme yangamukela kahle security la ngintroduce kuyena wangithatha wangifaka phakathi emsakazweni. Wasakaza wenza ishow yakhe kwaze kwashaya u1
nginethemba ukuthi indoda izongifaka emoyeni cha yangangifaka yabona lapho sengiyasho ukuthi ekhaya bazongizwa cishe ngasho nokukhonza nje bazongizwa nje ngikuleyo msakazo lo topethu angangifaka but wakwazi ukuthi angi-advise ukuthi if ngifuna lento ye-radio angize KZN ama-radio maningi and ama-chances ukuthi ngiyithole lento engiyifunayo akhona ngapha eKZN because naye umuntu waqala ngapha eKZN then wanyuka eseGoli ngenxa yokuthi wayesekhulile ngoba experience ya mlalelo Voice FM sikhumbuluzeke ukuthi nake sihlezi naye uKhulekani kwaMchunu esithatha nje esibeka ngejeni yakhe ukuthi nake usuke phi wayapi ufike kanjani la ekhona right so usukile ke Newcastle wathi Goli sayizwa education yakho ukuthi ihambe kangakanani Park noma ususiropa nje ukuthi ngo1 wawusahluthi wawusulala eminyango angithi ngifuna lapho mfowethu ngithathwe manje makushawe 1 ubusizwe langa uyayevala ishow ngikumbula khona amadoda ayihamba nawo nje emphelezela abafana labana bakhuluma language ukuthi mabesuka la baya kwenye i-event abebebizwe kuyona ngathi ubusizwe langa wayezoba uMC laphana so mina angisiyo MC angazani nawo futhi siyaqala ukubonana la so kwacaca ukuthi uma bona bengena emotweni behamba mina kumele ngisale kwi-security until kusekuseni makusekuseni ngiphinde futhi mfethu ngidavaze for the love of the radio yes ngisuke uKhulekani ngibheke eJohannesburg ngawokha mfethu ngaze ngafika eJohannesburg bengenayo futhi lento ukuthi hayi ngizoba nje inkunzi kuzoba njani hayi bengekho lapho nginemali yokuya neyokuya so I think ngani no 20 rand mangaphosisi lapho ko 17 rand noma ko 15 rand ukuya eJohannesburg usuka eThem right kuthi kusenjalo ngifike ngithole itaxi ezongihambisa endlini ngihambe ngendlini ngilale ngibheke phezulu lapha ngabuka wonke ama radio station ayekade khona ngaphakathi kwi-radio park ngawabuka onke ngiyababuka abantu basakaza laphana ngiyasho ukuthi nami one day ngiyafisa ukuthi ngibe la so ngisuke lapho icaca into yami ukuthi hayi ngazathi imile but kumele ngithathe lamazwi lawa akhe ubusizwe langa kumele ngisuke ngithi ukuhlala kancane qede lapho kube nento ethi no buyela back eNewcastle ngabuyela back ngithatha zonke into zami hlala until December makushawa December yacaca indlela ukuthi angize eThekwini so ngeze eThekwini ke la izinto ezifike zenzeka khona ke awuzwe kumlalelo Voice FM sisakhona kwinsizwa sihlezi nayo kamnandi kanjalo Mr Great Performer ake sithi ugunya amathi nje kancane siyabuya